billahi minash shaitan rajim. Bismillahi rahman rahim. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bismillahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ngiyafakaza ukuthi akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. Futhi ngiyafakaza ukuthi uMuhammad ukuthula kube naye yisithunywa sika Allah nesigcila sakhe sokugcina. Bismillahi rahman rahim. Raditu billahi rabbi wa bil islam dini wa bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasula wa nabiyya. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngiyaziqhenya ngo Allah ukuthi uyena umondli wami nomdali wami nomenzi wami nomvikeli wami. Futhi ngiyaziqhenya ngenkolo ye-Islam, inkolo yokuzehlisa, inkolo yokuzithoba, inkolo yokuzinikela, inkolo yokuqala kokuhlakanipha okungumesaba umdali wami. Futhi ngiyaziqhenya ngesithunywa sika Allah uMuhammad ukuthula kube naye njengesithunywa esathunyelwa kimi ukuze sengibonise indlela eqondile. Allahu ahad. Allah munye. Allahu samad. Allah uzimele. Lam yalid akazali walam yulad akazalwanga walam yakun lahu kufuwan ahad. Endalweni yakhe Allah ayikho into efana naye. Yonke into ngaphandle kwakhe iyindalo yakhe. Ngakho ke uyena yedwa onelungelo lokukhonzwa. La ilaha illallah Muhammad Rasul Allah.